sibingelela namhlanje na phakathi komuzi kaNkulunkulu ebuhleni bamaNazaretha sisemkhosini weintombi intaba yepheza uShemba ajabulayo ngayo. Namhlanje ke sigubha umcimbi womjafethe weintombi. Umuntu oyintombi kuleli bandla kuyabaluleka ukuthi ayiphathe kanjani ngoba uma ungeyona intombi uyenzi yonke lento la emva kwami. Mina ke nguMangcobo wakaGumbi ngizalwa la eMaqadini kaNgcobo ekhana kaGumbi ePortshepstone. Namanje siyabonga kubonani screaming okwazi ukusakazela umhlaba wonke into enkulu kangaka ukuze izwe libone ukuthi uShemba uthini emhlabeni ngentombi. Ubuhle bukaShemba ke lobo bantwana basezulwini umhlaba wonke ngoba uShemba uyathokoza ngentombi emhlabeni. Makuyintombi nje phambi kaShemba usuku into enkulu. Ibona ke lo ntombi namhlanje obuvezwa namhlanje izingane zethu zizokhombisa uShemba ubuhle bazo. Nabo nobuhle phambi kwethu ezibenzile izingane zethu zinikela zifuna ukubhalwa esandleni sika Shembe. Ukuthi nangomhla uphela uShemba azababone ngisho endleleni yethuna ngoba ayikho into yenza phambi kaShemba uShembe ngoba angayiboni. Ngoba uShemba akawadla amandla omuntu. Konke osuku kwenzile phambi kaShemba uShemba usuke kubona. Sizovula ukhosi wezintombi wezibukweni ngesihlabelelo samashumi amathathu lesishiyagalombili 38 sizocela uNdaba sifana nesihlabelelo osingusisi. Emva kwesihlabelelo sothatha songayihayi osingusisi.
ngaphandle ukusha isikhathi ngizocela ukudlulisela kwabhathi bodlala inkosi Busiso. Senkulu yasebuhleni iphakama usemakhosi ngokuthunywa izwi lo-anti engingazi ukuthi mhlawumbe ukukhuluma engizokuthula kuzohamba ngendlela yini noma ukuthanda ko-anti abadala ngoba lokukhulunywa wakhulunywa ngo-anti abamanono nababesaba ihlazo nababethanda into enhle. Nkosi yamakhosi, ngiyacela bakade baguqile phambi kobuso bakho. Anginaye shembe kubaba, anginaye kumama engathi mangibona ebusweni bakho ebese yangihlawulela. Bonke shembe kimi. Ngicela shembe ukunyathela kahle phambi kobuso bakho nengizokukhuluma Nkosi yamakhosi kuthandwe kuwe. Baba, sisemkhosini omkhulu wenkosazana. Sisemkhosini baba omkhulu esawunikwa inkosi yamaNazaretha ukuthi lolu suku lwaqala ngomhla ka-25 Julayi kuza u-26 September. Baba, lolu suku olwentombi kaJafethe saliphiwa inkosi enkulu yasebuhleni. Intombi kaJafethe baba, uJafethe wayehamba empini eyolwa nama-Amonya. Kodwa uJafethe wathi mhla ephuma empini wabe sethi, sengiyahamba bantabami ngiyempini ngiyolwa, kodwa lempi uma ngiyinqobile ngiyonikela ngalokho okuyongihlangabeza uqala egcekeni lami. Nangempela uJafethe wahamba wayempini wafika wayilwa impi. Wathi mayiseyilwile Nyazizulu wabe seyinqoba impi
wawahlula ama-ambo. Wathi masekushaya usuku lokuthi abuyele ekhaya, wahamba uJafete ehamba egiya njengomuntu onqobile, ejabulela ukuthi unqobile, uyagiya usebuyele emndenini wakhe, emzini wakhe. Kodwa wahamba uthe mayesefika ekhaya emzini wakhe, waphuma inkosazane yakhe ezelwe iyodwa imhlangabeze uyise. Lapho uyise wayefungile enza isifungo noNkulunkulu, wathi okuyophuma kuqala ikona onikela ngako enkosini. Waphoqa ukuthi isiphumile indodakazi iyamhlangabeza. Wabe sethula uJafete, wabheka phansi, wathi hawu mntanami, wangithobisa. Yabe sithi inkosazane yakhe, baba, enza lokho ovumelane ngako noNkulunkulu. Kodwa ngizocela baba ungiphe inyanga ezimbili ngihambe ngivalelise kulabo ebengazana nabo. Nangempela uJafete wahamba. Intombi kaJafete wabe uyise sethula ngoba ingane yakhe nayo isiyayinikela. Yasiyahamba, ihamba nezinye intombi, ihamba ivalelisa kulabo eyazana nabo. Yahamba inyanga ezimbili. Yathi mhla ibuya intombi kaJafete, yabuya uyise esewubasile umlilo ngoba evumelene noNkulunkulu ukuthi mhlazane ibuya uyobasa umlilo omkhulu lapho ingane yakhe yongena khona. Yabe sibuya inkosazane yakhe, ibuya ishaya igubhu, ishaya amacilongo, ishaya yonke into emnandi, ishaya kancane. Iyawubona umlilo uyise usewubasile. Yeza kancane kulo mlilo, yafika yawuzungeza, yathi suka, yayiphonseka phakathi. Yasho. Yathi mayisishile ngoba yayihamba nezinye intombi. Yathi mayisishile zabe seyisuka lezi ezinye intombi zihamba ziyogeza. Zafike zageza, zabe sezikulahla konke lokhu ezigqokile, zabe seyigqoka okusha, zangabe yisagqoka lokudala. Osamakhosi, njengoba nathi samakhosazana akho siphambi kobuso bakho, sizokwenza umfundziselo wentombi kaJafete njengoba sigqokele uJafete esiyigqokile. Sesizokwenza umfundziselo namhlanje wentombi kaJafete ukuthi thina usuku lwethu olukhulu sizodlala ibhola nenkosi uNyazi leZulu. Baba, ibhola Jehova ingcwele ayona into elula, ibhola. Kodwa manje sizosetha baba iskimu. Sesiyaqala osamakhosi ibhola, siyasetha iskimu sethu. Mhlambe ubaba kabonanga kade sigcwele la ebusuku, mhlambe uzwile igubhu kancane ikhala beyikhalela kude, sivala u25 sabayishaya kakhulu ngoba senzela ukuthi sifike la egroundini sithele ngamanzi khona sokuhlula
saphinda safika kwipulpiti sagcoka uvaselina khona ezoshibilika. Senza konke nje baba esingakwenza la ethempelini ngoba siyahlula nyazizwa. Makhosazana sithumele ngenhlanhla ubaba ukusebenza ngenkosazana. Sithume ingane kababa sathi weyingane hambani sibusisela uvaselina namanzi. Memezi isonto ezulwini amabandla awasondeli ngoba abawemukelanga. Isabatha leliya thina phela sikhonza inkosi yomusa, sikhonza inkosi yomusa, sikhonza inkosi yesabatha, sithi teta phekule ndlulunya
imali kaShembe mawuke wayidla iba yintaba phambi kobuso bakho. Sizale omama ababethi mawuke wathatha utiki kaShembe ngomhla wokuphela ufica usuyindunduma. Yingakho-ke nithi manisipha abakhokheli nilekelela iy'ngane emakhaya senze lokhu esikwenze namhlanje. Ayiphelile bafowethu ukuhlehla kwenqama ukulanda amandla. Ngonyaka ozayo siyasha futhi kungena nombala. Nobaba othandayo osebenza kahle ngala afakele ingane yakhe nesike simizwe osami isibongo sakhe. Yekuphethe isibongo sengane yakhe ngenayo isibusise singaka phambi kaShembe. Siyacela nyazi lezulu sicelela abantwana laba ukuba bekho labantwana baba ngaba sikho la sikhona nalomsebenzi. Kodwa njengoba sila sikhona kungenxa yalabantwana esicela kubona bacele kubazali bese siyawuthola umnikelo sikwazi ukwenza konke lokho esikwenze namhlanje. Siyabacelela ke nyazi lezulu wena wazi idingo zasemakubo, wena Shembe owazi abafundayo ubaphasise ey'koleni, wena wazi nabasebenzayo bakhushulwe ey'khundleni, wena Shembe wazi abangawutholi uNSFAS bawuthole, abanye inkosi amakhosi bafundele izinto kodwa baqashwe. Siyabacelela Shembe ngoba siyabona labantwana mangase kusebenze bona singaceli ukhule singakwenzela uShembe. Siyabacelela nyazi lezulu ukuthi ubaphe ngelinye ilanga bayibone sebesebenza kahle sebenemali bese ukhumbula nabanye nabagulayo abadala abantu bayagula ubakhumbule baba bey'funa abanazo nathi siyagula sibancane. Bese kuthi baba ukhumbule imizi yabazali bethu sonke njengoba siyilana. Yaziwa wena Shembe idingo zemizi yabazali bethu njengoba siyiphambi kobuso bakho. Ngaphandle kwakho Shembe asilutho. Khona Shembe abalana abaziyo ukuthi ngoSepthemba babuya siyiphumayo siyamukela abaphethe ngishoni. Kodwa bayazi ukuthi ngoba ubaba masise ebuhleni ngoSepthemba uyasiyamukela singasekuphekiwe siyakhona ebuhleni. Okunye kuze ngemali Shembe yempesheni yesalukwazi sathi ngcono mina ngigezi. Njengathi Shembe wasikhumbula usikhumbule nyazi lezulu ukhumbule ney'nkinga zethu ey'semakhaya iy'ngane baba ziyadaba. Iy'ngane baba ziyadaba zamaNazaretha akukho Shembe okuyikhombisana ukuthi uyintombazane. Sicela Shembe usikhumbule Nkosi yamakhosi asithembe muntu ngoba ungathembi umuntu kuyakushiya kanti uma uthemba uShembe noma ungakephi akasoze akushiye. Singabantwana bakho baba siyakuthanda nyazi lezulu. Yezwa ubaba uyakhuluma kancane laphana uthi ufisa ukuyohlala kwasofa bese yawunaba kuwona. Hawu uba uthanda ukunaba kusofa awususe laphana ngizwe ubaba ethi uthanda ukunaba kusofa. Webakhosazana ubaba usebuyile uthi wenganyana aqale kuhambe lemnikelo lemnikelo njengoba bade beyinikela abazali bethu eyalezi iy'ngane zabe zaphuphumayo ezisihluphayo thatha uyise lapha ey'nganeni y'kababa uthi ubaba ufuna ukuzwa nosofa onabayo. Hawu Nkosi, hawu nyazi lezulu.
Sidlulile baba. Sidlule ngempela le pirate ihamba phambili. Ihamba phambili pirate akukho kunye. Angazi. Mhlambe besizomzama baba. Yakukula kwese kuba benzenga ngokudlule. Ethoba baba mphatheleni bamsiza ngani. Babudlula uphetheni. Uzomlekelela ngani baba le traffic oyibonayo? Nabafundisi babo kwesiyami. Wamlekelela ngani baba le traffic? Ngoba thasi traffic. Uba ngathi udinga ukubandiswa lenkinga. Ayinkinga amakhosazana. Isinkinga. Hayi inkinga yona lena. Shembe sicela ukuthi nje kuphela usiphe imqondo engaphezulu kwale osiphe yona. Zithi data phansi kuJanuary siyazi ukuthi ngoSeptember sothengana. Kodwa sothela imali yenu makhosazana ngaphandle kwemali yenu ayikho into esingayenza. Ngoba ngeke kwenze ukuthi 50 rand ngingekho. Kufuneka u50 rand uhlangane nomunye ozophuma ianzi. Nyazezulu. Siyabonga. Kule stolo sathi masesithengile. Labe senithi lakhona cha ngizonehlisela ngo2000. Senithenge kakhulu. Lapho ngihamba nobani bona. Hayi. Sengathi masikhumbula nyazezulu. Kuwo wonke lo ushembe ophambo kusomaka. Uwaloba magama intombi zonke ikhona ingekho. Uzwalo beshembe kulomsebenzi ongaka ezwenzile. Siyabonga nyazezulu. Singabantwana abancane. Siyabonga ngosamakhosi. Sibonga ithuba lokudlala nomuntu omdala. Sidlala ibhola. Siphinde sikhuluma umuntu omdala. Hawu Nkosi. Siyabonga Jehova. Kodwa uthema usuze esihlalweni sakho. Hayi uhlulile baba phakaboda. Mawusuzodlala khona uhlulile. Hayi ngoba awusabanga uvelele obala wathi nje ngiyohlala. Uhlulile baba. Makhosazana nyabuka uhlulile. Akasithenga indawo isakho baba basondele. Ayangiyazi usothola. Ngoba konke esikwenza kathana. Kahle kahle bathina siyathandeka. Hayi kusemakhosi. Siyabonga Jehova wendwele. Sibonga umsawakho baba. Konke baba phumelela. Umusa wakho nothando lakho baba. Engewona manje kahle ukubona izinto ezinjena. Kodwa konke baba kuthando lakho. Siyabonga nyazezulu. Siyabonga shoko indwele. Siyabonga. Ngiyabonga. Lunkulunkulu esithileni kwaze wafika lesikhathi uNkulunkulu usahlangana nenyama. Ngiyabonga lokuhle lokukhula kwalomkhosi uNkosazana. Ukudlala ibhola nami. Cani winile makhosazana. Kodwa nami nangwenisa makhosazana. Ngoba mina ngizodlala owasofa ngihlala emabhenki noma ecibini. Liphinde. Mina leyitendeni. Mina ngilala embhedeni. Ngibonga ukukhula kwalo Nkosi wenu makhosazana ukudlala ibhola nami. Ngithi inkosi izinikhulisa.
Nifisela kakuhle. Abafundayo baphase ezikoleni. Nabasebefundile bagogoda befundela imisebenzi ethize uNkulunkulu avule amathuba bayithola imisebenzi. Bese umkhulu lo baba bayimphumelisa konke ukufisayo. Umkhulu ke banaze ngaphuma letho lephenayo. Baniphe iy'nhlanhla baniphe ney'busiso. Shembe banaze ngaphuma endleleni yabo. Esebeniphilisa nonke enezifo ey'thize. Lo mkhosi nyakano yawo yakhula kulowo wanyaka kwakhona imoto namhlanje khona wasoka khona imbhede futhi abazali nabahlonipha wamanicela iminikelo bayanika kubeke njalo bahlonipha. Ali ubanje lifana nani maNazaretha. Ayafisa nyama abanje lifana nani. Kodwa ngeke asafika la mnini. Ngoba nani ibanje lakhethwa. Khethwa uNkulunkulu. Ubani wami lokwenza uyophumelela. Nifisela kakuhle inkosi imbusise. Kodwa ke niwinile. Engathi ngahlala mina njalo inkosi imbusise.
Siyabonga namhlanje lolu suku olukhulu kangaka olube impumelelo. Siyamakhosazana size kuSeptember. Namhlanje bekusuku lwethu lokudlala ibhola noNkulunkulu. Hayi sidlalile ibhola ngoba naye ubabuye wasivuma wathi hayi ningihlulile emakhosazana. Siyabonga sibonga kakhulukazi noBonani Screaming lo osithathile othwebule wonke lo msebenzi. Siyabonga kakhulu. Ube impumelelo wabamuhle lo msebenzi. La makhosazana kade ephubaba izipho yonke inhlobo yezipho ngayicabanga. Siyabonga kakhulu kuBonani Screaming siyabonga.